Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenza kanjalo like i-video ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esiyifakayo. Yebafethu asibongele siphinde ke sishayele ihlombe umdlali osemncane ogijima ke lapha ke kuyona ke i-MDC ye-Orlando Pirates, umdlali ke odlala as i-defender uMoses Mphehwane othe wathweswa iziqu kuyona ke i-finance lapha ke e-University yaseVet. Kuyajabulisa ke kubona ke umdlali osuke emncane kube ukuthi ke uyayicabangela for ikusasa especially empilweni nje azoyiphila after lapha ke i-football, ngoba ke baningi ke abadlali phambilini abashawa ukuthi bathe mabedlala ke ibhola elikhokhelayo kwa ukuthi ke abayicabangele ukuthi ngelinye ilanga ibhola liyophela bese kudingeka into azophila ngayo after lona ke ibhola ke. Sibongele ke insizwa uMoses Mphehwane ogijima ke kuyona ke lapha ke i-MDC yazo ke ezimnyama ngokuthweswa iziqu ezayo ke lapha ke i-financial management okuyi-finance kuyona ke lapha ke i-university yakhona ke lapha ke eVet. Like i-video, subscribe kwi-channel, mina nawe ngizohlezi ngikhona la kule channel ngini-update nje kakhulukazi ke kwezemidlalo okuphathelene ke nama-transfer news kwi-Betway Premiership. Okwamanje ke i-video yethu asibambe la, nisale kahle.